Yeah. Kuyiqiniso kanjani ngoba phela umuntu uzoyibuza ukuthi lo mfana ekhuluma kahle kangaka yini esimhlula ukuphuma manje. Ngoba professor usu on love Sibhakade inside. phela Yazi enye into kuba on njalo enye into longibuzayo. Isiqalile niyagqilaza. Yebo isiqalile iyagqilaza. Sibhakade inside manje. Sorry asibagqila. Phela futhi yazi futhi umdala lento le inje. Yeah. Ekuthenini thina futhi thina yabona amandla ethu. Yeah. Awasalingani namandla alabantu esibaxwayisayo. Yabo. And futhi lento imnandi ngoba abantu labo esibaxwayisayo banenhlanhla yokuthi bathole uNkulunkulu abalethele umuntu ofana nawe ozokwenza lo msebenzi ukuthi bakwazi ukuthola ithuba lokuthi ingozi basheshe bayazi before bangene kuyona. Yabo. Kuyikona ukuthi thina abantu abamnyama sike sidele ngokubona. Yayibona yonke. Kanti ukudela ngokubona yikona okunjani okulimazayo. Yayibona. Yabona futhi thina. Yeah. Amandla ethu awasalingani nawo ngoba thina sesiyazi ukuthi mina lezi inhlungu ngiyazazi uma ngingabhemile. Okay, mhlawumbe uma ungachazela umbukelo osekhaya ngokwamandla ngeke aza understand ukuthi maphi lamandla okhuluma ngawo. Sengikhuluma ngokuthi futhi yabona umuntu ongakobi kule nkinga engikuyona. Yeah. Nami mina sengile nkinga engikuyona. Yeah. Asilingani ngokwamandla. Ekuthenini yena usa strong usayicontrola usakwazi yena ukuthi no mina ngeke ngikwazi ukwenza ukuthi yabo kanti mina ngisho ngizama ukuyicontrol sekukhona nedemoni ngaphezulu elingicontrolayo yabo ekuthenini ngeke mina naye mangase kuthiwa professor manje uyashiya la mina ngibhemile yena uhleli la eceleni naye akabhemile indlela yakhe kodwa asibhemile sobabili sibhemile into engafani yayibona yona mina professor mawushiya 50 rand la mina ngiyacabanga ukuthi professor sayistone angibhemile uthi ngithathe lo 50 ngisishwi yabo yena usakwazi ukuyicontrol ekuthenini no angawuthathi lo 50 okungcona ngilinde uprofessor abuye ukuze ngikucela yayibona yona kodwa ke thina sithi mesibatshena ukuthi no ungangena endaweni ukuthi ngoba uma ungena endaweni ukuthi uzolimala athi wena wangena kanjani yayibona mina ngalingeka ngangena yabona njengoba ngakwazi ukungena mina sengingenile vele ungasho ukuthi wena phuma yayibona yona ngoba yini awubazi umzima engibhekene nabo la yayibona yona mina njengoba ngixwayisa professor ngithi no ungangeni ingoba mina sengiyabazi umzima bala nokuthi umgodi ushona kangakanani yayibona kahle manje wena ufana nomuntu osehlathini elimnyama noma osemgodini omemeza utshela abantu abangaphandle ukuthi isukani lapha enemkhona ngoba leyo ndawo yashiblika and meke yashiblika waba nebhadi wangena uzofana nami ekuthenini kube nzima ukuphuma uthi mawutshena umunye umuntu athi uphumi ngani yayibona kufana nokuthi athi umuntu lo muntu ubhizi athi lo muntu ubhizi yashumayeza ubhizi yashumayeza lo muntu lo kodwa simboni yayibona yona kufana nani nokuthi sikhonza uNkulunkulu esingamboni uNkulunkulu simbona ngani ngezenzo. Professor silala eminyango silala eminyango professor eminyango abantu babanjwe inkunzi bayatshontshelwa ini bahambe beshaya nomba wena uyibuza ngani ukuthi kungani mina ngingashawa kungani mina ngihlezi ngisinda ingoba yini uNkulunkulu uyakukhombisa ukuthi no mina ngikhona yabo nami ke njengoba ngisuke ngibatshena abantu ukuthi ukuthi nokuthi ku wrong ungangeni kona ngoba mina sengiphakathi kona athi awu lo muntu lona ubhizi uthi ku wrong akakuyeki ngani pho ngoba ku wrong mina ngikuyeki ngoba kunesizathu awukwazi ukuthi kudinga amandla mangakanani ukuze uphume kukona yabo mina njengoba ngikutshena ukuthi ungabusangena wena ingoba yini ngiyazi mina ukuthi masula ngaphakathi kunzima kangakanani ukuthi uphume yayibona owazi mhlawumbe mina ngidinga imali eyishisiwe ukuze ngiphume yayizwa leyo wena mase usungenile la kule nkinga engikuyona
yayibona Yeah. usuyaqala usuthi hey ukubani ngamlalela thina inkinga yethu iyodwa ke thina abantu abamnyama siyathanda ukuyifaka einkingeni uma sisithi ekugcineni ukuba ngenzi ukuthi ukuba usungasasebenzi ukuba usungasasebenzi yabo nathi njengoba sinazi izinto esithi hey ukuba sakwenza ukuthi yabo ngaba sikho la yabo mawubheka lenkulumo idinga bani phakathi kwabazali nabantwana abasakhulayo yabona lenkulumo le professor idinga ukuthi thina professor ilalelwe yintsha yabo ngoba isikhathi esiningi professor yabo mothi uthatha ukubheka abantu abadala professor basuke sebedlulile enkingeni yabo and futhi abantu abadala basuke beyitshenile izingane ukuthi u1 no2 no3 nimbone ubane ukuthi waye ukuthi yabo njengoba nimbone eselapha ingoba wasebenzisa lento umntana mengithi ungayisebenzisi yabo kodwa izingane thina njengoba siyingane esiyintsha sithi hawu ayikho lo ntuma wadlula kulobuya sasingekho ebusheni bakhe yabo indaba uma mina ngitshengisa ngakwenza ukuthi kodwa unakho ukusixoxela ukuthi yena wakwadlula endaweni ngokuthi hayi nami ngifuna ukudlula ukuze ngibone ukuthi kuzoba njani kanti yena akaboni ukuthi useyifaka obishini yabo yazi kunzima ukuxova udaka ngamabhuzi cabanga uxova udaka ngamabhuzi mothi yayibuka indlela yindi yasinda yabo phela thina yasinda indlela yethu yabo ingakho mina ngihlezi ngithi konke engikushoyo nengikufisayo nezinto engizithi azenzeke ngiyengithanda ukuthi ilalelwe abantu abalingana nami noma abantu abakule age engikuyona ukuze bengasho ukuthi sasingekho ebusheni bakhe yayibona leyo ngoba yini isikhathi esiningi thina professor yabo thina abantu abasebasha ithina professor esowuthathekile uma uthi uyabheka professor ezwena njengoba uhlala la eTown uma uthi uyabheka obani abantu abaningi ubabona benza izinto ezibhedayo yabo intsha yabo ingane zesikole emares umuntu afike la efunda professor mina nganginomngane ngayengathola umngane professor owayisuka eJozi ufika la professor ezofunda kubo ba right bamenzela yonke into one day wafika kumina wathi mfethu yazi mina mfethu ngake ngabheka yayibona mfethu manje mfethu ngifuna ukuthi spam yabo kodwa manje angifuni ukubonakala yabo sohamba siyohlala ngamtshela ngathi mfethu mina nginqaba ukuthi spam yabo ngoba nami ngiyabheka kodwa ekumele ukwazi yabona le ndlela le oyiqalayo inzima iyasinda and futhi ukumele ukwazi ngeke kuphethe ngobuhle yabo ngeke kuphethe unemali njengamanje kuzogcina kufika la ekuthenini yenza izinto ezirong kugcina zona idakamizwa ugcine ubhemile yabo kwangathi ngiyadlala wahamba nami sabhema esejwayele ukufika sibhema yaphela imali nabazali baqala bezwe ukuthi hey lo muntu sesifuna imali njalo manje lo muntu manje sesiyafonela kuthiwa hey ngazi ukuthi useqala ukwenza izinto ezibhedayo yayibona yona waqala ufethu wathola omunye umngane ethi uBarrel wayithola uBarrel omunye umngane baqala badayisa ifridge bebeqeda ukudayisa ifridge beza ngeTV mesuka lapho wahamba umuntu wahlala estradini njengoba esehlala estradini awubukeke ukuthi manje kuba wangilalela ngithi mina mfethu mina ngeke nginqaba ukuthi sibheme kodwa ngizokutshena into eright ngizokutshena futhi umzima oyifaka kubona mina ngoba vele sengiphakathi and futhi vele ngiyabhema ngizothi mina sibheme kodwa mina ngifuna ukuthi noma ubenza ubrongo benzayo kodwa ube wazi ukuthi ngikutshenile yayibona kwafika abazali bakhe professor la besuke eGoli ngokuthi wayejwayele ukuhamba nami abantu sebemazi ngokuthi ujwayele ukuhamba nami abantu bathatha abazali babaletha kumina mina sekuyinkinga yami manje ekuthenini sekumele ngihambe ngifunana naye manje ngena koMaskandi ngena phansi koMabridge koMatsheni ngihambe ngibhekana naye
akasatholakali phela manje akumazi phela mina ukuthi usekuphi ngoba phela akasesiyena umngani wami kodwa ngamtshela manje inkinga yakhe sengazi ukuthi inkinga yami usebeka mina itshe manje ngoba phela abazali babheke mina manje ukuthi sitholele umntana ethu kungcono kuphela yabo hey professor samfuna mhlambe 2 weeks cabanga abazali basuke eGoli basuke eGoli beza la eThekwini la eThekwini abanakhaya abanamuzi mawucabanga leli sonto bahlala yazi babelala emotweni professor umama omdala belala emotweni bethi ngeke sihambe eThekwini singomtholanga umfana wethu yes professor samfuna isonto lonke sazi samthola ematsheni esihleli noBarrett yes kodwa ngamtshena ngathi mfethu singakwenza u1 no2 no3 yes ngoba yini mina ngcono uma ukuthi kanjani ungangiphi imali yayibona nto mina ngiyozenzela into zami yabo hayi ufethu wathini wathi hayi vele lento beyenze eGoli yabo ngathi ayikho inkinga umusho njalo shuthi wena uyazi yabo imina ongazi sakwenza ke lokho kodwa abazali bagcina bekephi besenkingeni ngoba ni sebefuna yena kwaphela ke mhlambe izinyangana mhlambe ezu6 awungathi ngiyambona usephinde usebuyile futhi kodwa ke ngambona ese right futhi engasahlala la eThekwini angimazwe esehlala yabo kodwa ngambona la eThekwini kodwa mina yilento engifuna ukisho ukuthi thina abantu abamnyama sike sithande ukwenzani ukukholwa ngokubona lento engasebenzi ngqondoni le yabantu yokuthi mayeqala idakamezwa ethi mina ngeke ngifane nabo yazi ngoba yini ingoba imali isuke isakhona professor yazi lento kanjani ikanje yazi lo mbuzo ngiyawuthanda lento kanje professor isekuthenini yabona unemali professor umuntu onemali omunye umuntu ongena imali usukumbukela phansi yazi njengoba usukumbukela phansi usukumbuke ngangokuthi angaba isicashalala sakho yabo yena ke ngoba usuke sanemali esanayo yonke into ayifisayo usuke sabone ngazuthi yena isidakamizwa ngasenza isicashalala yayizwa leyo nto usuke yena ebuke ngazuthi isidakamizwa angasenza isicashalala akhohle ukuthi isidakamizwa sisebenza ngayo lento ayitshela ukuthi unayo isidakamizwa sisebenza ngemali yayizwa njengoba sisebenza ngemali asisebenzi ngokuthi ngoba wena uno2000 sona sizothatha 200 sisebenza ngokuthi njengoba uno2000 sona sifuna u10000 yayibona leyo sifuna imali engaphezulu kwaleyo nayo kodwa ke mase wena uyibone ngazuthi ungenza leyo nto isicashalala sakho ngeke wenze leyo umuntu angene itakamizweni yes aqale umuntu abhema umarock phela lento iqala ngerock umuntu angene kwirock kuthiwa it's some more umuntu adli it's some more athini mefika kuthina sithi hayi it's some more ya down mase funa down ayithola down mase ebone ngazuthi hayi lento le kanti nje ishibhile lento 30 rand akhohle ukuthi ngosuku uzosebenzisa 30 rand abangaki yes akhohle ukuthi njengoba ngosuku mhlawumbe esebenzisa 30 rand abawu10 nasebank kuyamanayizeka labo 30 rand abawu10 mase bephela ebank o30 rand abawu10 sekuphela imali ebank yini ezobe lapho isibuza kuzobe sekubusa isidakamizwa wena leso ubuyitshela ukuthi usenza ini isicashalala sakho yes sona sisuke sesibusa ke lapho sesithi bukake nami ukuthi ngiyakwazi ukudlala indima yami yayibona usuthathwa isona ke manje isidakamizwa sesithi bukake lalela mina ke ukuze ngisebenzisane nawe kumele wenze sure ukuthi mina ekseni movuka uyangithola ungangitholanga ayi uzogula yabo useyaqala manje uyayisaba nezinhlungu enjalo uyaqala manje usedayisana ifoni yakhe uyaqala umuntu usedayisa izicathulo zakhe usedayisa ukuthi wakhe lo muntu sekubani manje isicashalala sekuyena isicashalala sesidakamizwa ngoba yini manje usezwa ngase isidakamizwa kodwa ngayisikhathi nemali wayetshenani ukuthi isidakamizwa sizozwa ngaye yabo ngeke uthathe isidakamizwa usenze sizwe ngawo ingakho ke ubona mebesaqala abantu abaningi bathi hayi ngeke ngifane nawe ungangifanisi nawe yazi indaba ungangifanisi nawe ingoba mina sengingcolile ngisenamali ingoba yena usanemali usaclean usahlala endlini ingakho ke engeke uzu ngifanise naye ethi ngeke ngifane naye
yabo ingoba yini imali yena isakhona kodwa masingasekho imali sisuke sesifana ngoba sisuke sesihamba emseleni owodwa yabo akhohlwa ukuthi imali iyaphela makuphela imali yonke into ibuye laphi esidakamizweni ekuthenini isidakamizwa sisuke sidlala indima yaso phela isidakamizwa siyabona uma usaqala usangena isidakamizwa siyakuyeka siyakubekezelela sikubuke usebenzise udlale naso udlale ngaso sifanise nebhola uthi mase usidlalile mase sithi hayi lalela ke bhuti imina kahle la uma ngqingqisa yebo lonto ungathi wena ngoba usakwazi ukungisebenzisa ngivume mase ubona ukuthi lalela sekuyimina osebenzayo manje mase kusebenza sona kusuke sekunzima ngoba usuku usuphoqelekile ukuthi yenza noma yini ukuze ungithole yebo lonto lento isuke sifana nokuthi wena kahle usufana nani usufana nomuntu onesifo thizeni yabo lonto osukuphoqelekile manje ukuthi kumele adle medication usithithibalise yabo lonto yabo manje wena njalo sekumele udle medication ukuze lesifo lesi sizoba phansi yabo kodwa ngesikhathi usangena kufana nani nokuthola ingculazi yabona ngesikhathi usangena engculazeni yes kusuke kumnandi ngoba yini usuke uyithola umuntu wesifazane ekusuke kumnandi ngempela noma uthola umuntu wesilisa sibalansisa ngone konke kusuke kumnandi yabo ngoba usuke wenzani lento osuke uyenza yes kodwa masuqedile usuyitholileke lento obuyifuna usuyitholile uzimasuhleli ekusuke sekunzima ekusho ukuthi ukuba ngabekezela noma ngayisebenzisela isandla sami sengasasho ukuthi ukuba usungasasebenzi yabo and yabona lezi zinto kukancane umuntu aqede awenze ucansi mhlawumbe futhi izinto ezifast mhlawumbe nje ake sithi 15 minutes uthola ingculaza ngo15 minutes kodwa izohlala impilo yakho yonke egazini uthola idropa ngo15 minutes into ezokuphatha amasonto noma inyanga into ezokuhambisa ukubukanisa nabantu lento ke bhenywa yakuphela ngisho 5 minutes mkhulu 5 minutes uyabona ke isidakamizweni isidakamizwa siyisifebe ngoba ushela ngamehlo ukhuluma naso isidakamizwa sisifebe kakhulu ngoba ushela ngamehlo siqoqa yabo lonto isidakamizwa meke kwaqondana amehlo suke sesiqomile isidakamizwa ngoba yini sona sazi yonke into ngawe yabo leyo isidakamizwa siyisilima mina ngize ngiyibuza ukuthi mhlawumbe isidakamizwa siwumuntu noma mhlawumbe ngabe susathane thizeni noma ngabe siyasensa noma ngabe siyini ngoba isidakamizwa siyakwazi ukuzwa uma usifisa noma uma usifuna yazi wena umuntu osifisayo isidakamizwa senza sure ukuthi siyakunyonyobela ukuthi indlelani kanjani kodwa wena umuntu osifisayo senza sure ukuthi sizongena kuwena yabo ngoba yini yazi ungathi uhleli kanje vele kuyiqhamukele nje mina ngithunywa kuwena kodwa nje vele kuyiqhamukele mina zawuveza yazi mfethu la kanje nginemali ukuthi yes yazi mfethu mina ngisawubhema yabo njengoba ngithi ngiyobhema vele ukubhema into efisayo yabo hayi mngana ngicela ungiphathe yabo lo ngeke nginqaba yabo lo ngoba yini uzongibuka njengomuntu omubi uthi awu lo fethu enemali mina ngikwazi ukumupha imali kodwa yena nqaba ungiphatha yabo leyo nami ngizokuphatha yabo mina ke ngingakuphatha washaya kanye khona lento ozoyizwa yabo Kiss and Mary hayi lento ozoyizwa izokwenza ukuthi ungabusabona ngisho kwayimina usubalekela ngisho kwayimina ke manje njengoba usubalekela mina kahle usubalekelani mina ukuthi ngingakuboni ukuthi usuhubha isidakamizwa yabo lo isidakamizwa sisabe sisathe hayi wena usula kuso sabe sisathe phela isidakamizwa asikhulumi wena okhulumayo yes so njengoba singakhulumi simngento eyodwa ukuthi mina ngikhulumi ngishaya kuphela yabo ngoba sona sibuye sikubalekele usihubhe usithole usisebenzise amase usisebenzisile mase siyakushaya sikushaya lokuthi ke sifuna ukuthi ubukwe ngisho yilo muntu obuyitshela ukuthi ungcono kunaye
yayibona ngobani isidakamizwa siyathanda ukusebenzisa isikhathi esiningi mina into engike nginakusisa isidakamizwa sithanda ukusebenzisa labantu laba abayitsheni bangcono yabona labantu laba abayitsheni ukuthi bona abamazi omunye umuntu bambuke lapha noma bona empilweni ba right ave sibathanda isidakamizwa ukubasebenzisa yayibona yona noma laba abaneyinkinga bekhona yabo kodwa isikhathi esiningi into enginginakusisa abantu aba right isidakamizweni yabo ngoba yini isidakamizwa sithanda ubumnandi nemali yabo mase sifikile ubumnandini nemali sifika sona singashayi sicabangela ikusasa sona mesishaya sishayile ukuthi ngiyaqeda yabo mase siqedile sona suke sesingenankinga ubani osuke senenkinga wena umuntu okade usebenzisa ngoba sona suke sesigiya sesihlalelele sekuwena osihubhayo manje ukuthi kuze ngiphile kumele manje ngikutholile yabona usuke siyinkinga into enjalo ukuthi ukuze ngijabule kumele ngithole wena ukuze ngibe happy kumele ngithole wena shuthi ke isuka lapho lento yokuthi njengamanje wena usenawo lawo mandla wena usulawulwa yiso manje angithi yabo lo muntu esimiyalayo njengamanje noma esimqwashisayo usenawo amandla yena ngoba yena osayicontrola yabo uyena umuntu osanama option wonke ukuthi yazini njengoba esengitshenile ubani noma njengoba uprofessor esewenzile lamandla ukuthi ngilithole lolu lwazi angenzeke nami amandla ukuthi ngilisebenzise lolu lwazi yabo ngingasho ukuthi hayi indaba ubani achaze kanje kodwa yena ebehluleka ukuphuma yabona njengoba ngihluleka ukuphuma mina ingoba yini angisenawo amandla okuyicontrol sekunento engicontrolayo ekuthenini ke nawe mawufuna ukuthi ube nento ekucontrolayo empilweni yakho nawe uzongena kodwa mawuzazi ukuthi wena ufunani empilweni nokuthi uyazi ukuthi impilo yakho ifuna ukuthi kube wena oyiphathelayo wangibekisela isibonelo ngocoach webhola ecoach abadlali yena ucoach ongasakwazi ukugijima kodwa utshela abadlali ukuthi abenze njani yabona professor leyo ndawo professor ingithinta kakhulu ngoba yini uprofessor yabona professor sisebancane sisaya emalokishini sahlezi sithola ama-time amadala etibafana bami uzanda nayi inqa samse groundini yayibona uzuyibuza ukuthi lo baba userious ngempela yazi uthenga ijezi uspend imali yakhe ufaka iziteki wenzani hayi userious uzuyibuza ukuthi ngabe yena ubhorekile noma kwenze njani hayi ngoba esuke ebhorekile yayizwa lo kahle yena unikhombisa indlela yokuphila ukuthi bafana yabona empilweni gijimani kanje ukuze niphile yabona ibhola professor ibhola uma ngilithatha professor ngene egroundini lidinga mina ukuthi ngilicontrol ngeke lize liyicontrol liye epalini lidinga mina ukuthi ngilicontrol yabona naye njengoba esuke enithatha enifaka ebholeni usuke enikhombisa indlela yokuphila ukuthi indlela yokuphilila kodwa wena mokwagejulayini uyazi ukuthi uyawe weni kahle lento professor ifana nani nokuthi professor useweni la eweni ibridge incane njengoba unqamula la unqamula ugijima ekutheni njengoba unqamula ugijima ujahe ngaphesheya ekutheni njengoba ugijima gijima professor kodwa uphinde ucabanga ukuthi ngabe mengingaluza ibalance ngiyaphi ngoba ungaluza ibalance la ebridgeini ugijima epayipini uyalezansi kodwa uma ugijime wacabanga ukuthi mengingaluza ibalance ngiyaphi ibalance nayo izocabanga ukuthi hey lo muntu okusho ukuthi impilo yakho uyayithanda kanti uma uzogijimisa okwehlathi yazi kufana nani egroundini uthi uyabuka umdlalo ontswembu mase uthatha nenkomo uyifaka egroundini yazi inkomo uma igijima idudula kwasana yes kodwa umdlalo ontswembu yazi ikhona omunye umdlali professor ngisase place owathi mfethu ibhola lidinga umqondo wakho alidinga amandla akho
namamaseli lawo enisuke niwafuna nijima ayinini ayidingi leyo nto ibhola lidinga umqondo wakho njengempilo. Yazi empilweni professor ukuze uphile ube right kudingakala lento kuphela umqondo nje kuphela. Yabona ibhola menimakana nomuntu athi buka manami yabona ibhola nangwena nangimina. Yabona njengoba limile ibhola wena utargethe inyawo zami itarget yakho angithi siyachikana la utargethe nona inyawo zami. Yazi njengoba utargethe inyawo zami mina mengagijima ngifike ngidlula ibhola ngalithinti nawe uzogijima udlula ibhola ungalithinti ulandele mina. Mina sengiyajika endleleni ngiyakushiya wena usagijima sengiyabuya mina ngibhekani ngibheke ibhola. Ibhola ke lidinga umqondo wakho ekuthenini umuntu usuke etargetheni wena ukuthi wenzani ebholeni ungenzike lento ayitargethile. Yes ngoba yena akasatargethanga ibhola shuthi yena akasatargethanga impilo usetargetheni usetargethe izinto zomhlaba. Yayibona leyo yabo kanti ukuba utarget impilo ubuzokwazi ukuthi uyithinte uyisebenzise ngendlela eright ukwazi ukuthi uhambe uyoshaya inqawo. Kodwa ngoba wena uyekile ukutarget impilo watargethani izinto zomhlaba usuzotargethani ukuphambana kwenyawo zami shuthi utargethani ukuphambana kwempilo yakho. Yayibona leyo futhi manje umuntu ozobuka wena ukuthi nangu nje nayo seyidakamezweni ufana nomuntu obuka ukuphambana kwenyawo zakho okweminyawo zami. Yayibona lento ukuthi mina ngisehlathini kangakanani yena kahle kahle akasabuka ukuthi leya muntu usehlathini usebukani ukuthi mina noma yena uhlulwa yini ukuphuma kuleli yahlathi okusho ukuthi nami ngingahlala kulo yabo engabuya funda kwena ukuthi mina njengoba ngisehlathini kunzima ukuphuma kuleli hlathi. Wena mawufika uzojomba ungena nawe kuzofana ukuthenini kube nzima ukuthi ubuyele emuva yabo. Kanti ukuba ubonile wafunda ngabe ozange uzulazi ngisho ukulazi lelo hlathi ukuthi uma ungene kulona kuba njani. Yes yazi kufana nani professor athi umuntu yabona mina ngisigebengu ngenza amacala ngiyaboshwa masethi umuntu ngingahlulwa yini mina ukwenza amacala ngingaboshwa. Yayibona leyo nto amacala uzowenza kwamanje yezo professor 3 days 4 days yes kuphela inyanga owubanjwa owuboshwa. Ubanjwa professor awuboshwa. Yes azenzeki izinto ezibhedayo. uNkulunkulu akuyeke fike lolu suku lokuthi ubanjwe. Yes mina ngoba ngisigebengu kade ngitshena ukuthi hey ungajama ukuba isigebengu ngoba mekwangena ejele kuba inkinga. Athi umuntu awu wangena nje wena nakho nezimoto nemizi nakho ninokuthi mina owazi ukuthi ukuze ngene la kwakunjani ngangibhekeni noma iplan yayithini wena usungena ngani ngeenga nani nokhala yayizwa lo nangendlala usuwenza izinto ngani ngobuhlathi egcineni usuyabanjwa usuyaboshwa mase usuhlele ejele usuyasho ukuthi yazi ukuba angizange ngize ngiyiqale ngisho ukuyiqala lento ngabe mhlambe usefikile ubani wangithatha wangipha umsebenzi impilo yakhe isifa times 10 manje. Yabo impilo manje isifa kaningi yabo ayisafeli lokho ukuthi bengilambile isifele lokho ukuthi ngeke usakwazi ukuqhubeka nempilo ngisho usuyitshenile ukuthi no fine sengiyayeka manje yabo kodwa manje sekunzima sekunezinto osolimited kuzona izinto obungekho limited kuzona yabo izinto obungayikhahlela udlulu ubhekele kodwa manje sekunzima ukuthi ungene kuzona ngoba yini wena wathatha impilo yakho wayifaka engcupheni ngoba ubona ubani ungafuni kahle kahle lento injani ungafuni ukuphila impilo ephilwa omunye umuntu yabo ungafuni ukufanisa into yomunye umuntu yazi lento kanjani ngoba ubona mina nginemali noma ngoba ubona uprofessor ekwazi ukuphila masuthi hayi nami ngifuna ukuba njengoprofessor athi umuntu hayi uprofessor nakho nje lento uyayenza nakho nje uprofessor uyakwazi ukuthi athola abantu
abakulesimo akhulume nabo ngendlela eright benze lento ayifunayo. Akhohle ukuthi lento wena uyenzayo akusiyona into oyenza ngoba wavele wayicaba. Lento oyenzayo into owayiphiwa. Kahle kahle lento ifana nesiphiwo kuwena. Yayibona leyo nto. Ngoba mina ngeke ngiyibuze mengingedwa ukuthi yazi mina since ngaba khona emgaqweni angikaze ngimbone umuntu owenza lento eyenziwa uprofessor. Yayibona leyo nto. Angikaze ngibe nomuntu nje othi hayi mfethu awukuchazela abantu noma umuntu ngimthola uzothi kumina yini inkinga ongichazele kungani ula. Yayibona leyo nto. Akasho ukuthi mfethu yazini asikhohle ukuthi uqhamukaphi nani awukutshena abantu ngomgozi wokubona. Yayizwa leyo nto ukuze bengeke baze bangene kulomgozi okubona nawe. Yayibona leyo nto okusho ukuthi umunye umuntu ukasho ukuthi mina ngiyafuna ukuthi ngifane nobani kodwa ungafuni ukuthi uthathe into kabani ngoba lento iyafana ngisho ungazama ukuyenza yazi wena ngeke yenzeke ngalendlela eyenzeka ngayo kulo yamuntu athi umuntu oyiphiwe. Yayibona leyo nto ngoba yini wena uzothi uyayizama okunalokho ivele yenzeni ikuthathe ikubuyisele phansi kanti ukuba usebenzise lokhu okuphiwe ovele onakho wasebenzisa kona ngabe ukude nempilo. Buka nje kunaleli phoyisa elalikade lifika belijwayele ukubopha osinawane libabophela iwonga eselibhema yona lo manje lihlala emgaqweni ibuye lapha kulento manje wena unikwe enye into yokuba yiphoyisa usuyokwenza enye into ngamanje engahlangana nesiphoyisa usungena ehlathini manje. Yabo uyayazi nona lo ndoda eyiphoyisa ehlala ngale. Hawu professor yabona nje khona nje engizokutshena ngaye ngambizi ngegama ngeke ngibize ngegama kodwa ngizokutshenela ukuthi abe simple nakwena. Yayibona leyo professor kunendoda encanyana ngomzimba empofu. Yes uhlezi uyibona igijima yabo kulomgaqo ayipheli professor. Le ndoda le ibisebenza kahle ngametro. Hayi le ndoda le ibihlezi professor isihubu mayisibona ayisuka la ukuthi professor ngelinye lamalanga ngathi ngiyoyithengela nami hawu sangenisana naye. Yayibona hawu le ndoda le yabo professor namhlanje ayinamsebenzi. Namhlanje iqambela abantu ngekhadi ithi isasebenza ihambe icela u5 emotweni. Yabo ngoba yini phela iveza ikhadi lani la kametro sengazuthi iyiphoyisa kanti ayisenamsebenzi ekuthenini yona yajaha thina yakhohlwa yini umsebenzi wayo ukuba yenza umsebenzi wayo yakhohlwa yithina nezinto esizenzayo ngabe isasendleleni yayo kodwa ngoba yajaha ezinye indlela yajaha ukuphuma ngaphambili komlungu ngeke umlungu afika kuthathe professor akufaka endleleni uma se wena ufuna ukuthi umjayivele ngaphambili ngeke kwenzeke. Ngiyazi le ndoda sesikhuluma mfethu naye kodwa manje yabona umuntu osanda ngena mfethu ezidakamezweni ayikululu kunzima ukumsesa kakhulu kunzima abantu even abazali abayazi le nto ukuthi ingane yakhe mayisanda kuqala izidakamezwa ukwazi ukuthi nje usuke nje kusemazi phansi kusuke kusayiwa kude kunzima ukusiza umuntu osanda ngena ngoba usuke sayitshela ukuthi yena lento uzokwazi ukuyicontrol. Professor mhlambe kunendoda yake yafika mhlambe yake yafika ngazi uBrown yamazi uBrown lo shaya keyboard yawe kwafika la okwafika Professor yabona uBrown la kaJoe la ubekunoma wengane yakhe la kaJoe erentelwa uBrown ondla ingane yakhe uBrown ngikeyboard efunda esebenza yezo enayo yonke into uBrown ehlala eVista mina ngicela kuyena uBrown yes kusabangani futhi ababe good yabo ngoba wayengipha imali ingubo zokugqoka yonke into leyo uBrown ngelinye lamalanga wafika ngisahlala la ngaseSpa
Hawu mengithi ngingena kwenye imoto esasibhemela kuyona nangu Brown. Brown ungangihlali nathi. Brown lempilo ezama ukuyiqala iyabheda Brown inzima. uBrown ngoba wayesaqala esangene edakamizweni ngathi nawe ubhema ungazotshena mina. Ungatshena mina ngento oyenzayo awuyeke ngani wena kuqala ukuze ngibone ukuthi kuyayekela noma kuyayekwa. Ngathi hayi Brown ungayiqali le ndlela. Yes. Ehlonyekiswa abangani ococaine. So hayi Brown nesikhathi sokudlala lo ngoba phela uBrown esanani esanemali. uBrown esakwazi ukufona kubo kungena imali. Ngathi Brown inzima lempilo akuphelanga ngisho isonto uBrown wayesefati esengasenalutho. Hawu Brown usulala la emotweni vethi yazi ukuthi uBrown okay impilo kwangathi iyashintsha ngoba nabazali bathola ukuthi uyabhema kwangazi ukuthi hayi bayamthatha uBrown bamtholela umsebenzi. Bebemtholela umsebenzi uBrown abe umuntu obuya uzoqasha la eThekwini. Yes, uqasha phi eLive eConstantia. Brown usuhlala eConstantia usahlala eVista. Hayi vethi kuyabiza eVista ukuthi alright Brown ngiyabona ukuthi engathi uyashintsha ungamsabuyela ke. Yes, hayi wa umuntu osebenzayo uBrown ngoba phela useyabazi ubumnandi bani besidakamizwa. Brown waqala phansi wabuyela phi esidakamizweni. Mebuyela esidakamizweni wabhema. uBrown wahlanganiselwa abazalwane ngoba wayesonto eshaya ikeyboard umuntu ozoyiswa ko rehab iningi ngoba isidakamizwa sasisangena egazini ngoba isihlahla sasisincane sisachelelwa ngaso isidakamizwa. Amanzi sasiwadla kakhulu ekuthenini amanzi sasiwamuncela ukuthi ngifuna ukukhula. Yayibona ekuthenini uBrown wavele wabona ukuthi labo banesikhathi sokuganga. Ngathi mina ngisabhemela ukuthi ngifuna ukuthi lento ingene egazini bona bathi angiyeke banesikhathi sokuganga. uBrown walahla bonke abangani walahla umawengane waphelelwa umsebenzi kwaphoqa ukuthi akasenawo umsebenzi akasekho umuntu ozomrentela sekunzima wahamba umawengane nengane wasala uBrown wayibhemela into zakhe. Brown asiyeke lempilo namhlanje uBrown ukathi mfethu ngithi bafo mina ngakutshela noma usala kodwa mina ngakutshela ukuba wangilalela ngaba ukho la. kaBrown ku right. Okay Nkosi. Ngifuna sibe sonke singamlahla uBrown futhi nawe singakulahla. Iqiniso lithi umuntu osayiqala idakamizwa usungeke umtshele lutho. Awusitshele wena yini ebangalokho. Yini angalawuleki umuntu mayesanda kuyiqala. Professor. Yabona isidakamizwa Professor. Angazi. Yabona mosanda kusiqala Professor. Sivele sibe mnandi ngeindle. Yinto ekanjani ongayichaza ubumnandi omnjani futhi lo? Professor. Yabona lento. Ubona yabona Professor Nsango. Ufika uyibheka. Yeah. Kube gufti kube ngathi ungadla yabo nje Professor kube ngathi ungahleka kube happy nje. Yeah. Yabo ngoba uyibheka. Kodwa lesi uthi most bhemile Professor. Ube nobuthongo obumnandi. Yabona nje noma uhleli nabangani manje ba usikhashana lento lesuke seyifuna futhi manje. Yabo bayaxoxa abangani bakho wena ukho kubona Dubai Professor. Yabo nje uyayiconsela nje Professor wena. Yabo manje Professor uthi mase mhlambe kuphele lo 3 hours ayisekho egazini yabo. Yabo manje usukhumbula lawa ama-feeling yabo ukuthi yabo manje ngabe ngiyayiconsela ngabe ngiseDubai yabo manje lento ivele ibe mnandi kakhulu Professor. Yazi kufana nani lento ifana nokuthi umuntu akuthengele ikhekhe ongakazulile. Yazi ukuthengela ikhekhe ongakazulile uthi ushaya 3 spoon 2 spoon uthi uyalizwa liyashibilika. Usushona kakhulu manje yabo njengoba usushona kakhulu mhlambe nilidla nibathathu. Yes yazi indlela olizwe limnandi ngayo awusabatsheni
usuphuma ngala usuyolithenga wedwa yes usuyodlala epark usuyolidla wedwa yes ulidle leli khekhe wedwa uthi masusukafu ubone ukuthi hey masushukela uze ngamawala usuyaqala uyaleka manje usuyaqala uyaleka usuhlabathu usagcili manje ngoba yini ushukela usungamawala yabo uthi uyayeka lithi ngilanda uthi uyayeka uthi hayi ngiyalibeka lithi hayi ngila ngikhona yabo professor isidakamizwa sinjalo isidakamizwa ufike ngalesikhathi usangena kusona sibe mnandi ngenye indlela yeza leyo uzuyibuza bebe ngifihleleleni le bebe ngifihlelelani le yabo kodwa mase usuwedwa usuphuma ngala usushaya wedwa usuyaqala manje usuyaleka usushaya kabili kathathu shone phansi yabo uthi uzama ukusukuma sithi hayi ngikhona yayibona ushaya kabili kathathu ushone kathathu uthi hayi ngikhona mase uyaqala emva kwalokho angithi phela mhlambe sidamza siyisilima ke professor sikakhulukazi lesiwungu yabo ngoba mosaqala ufika usebenzise mhlambe isonto hayi uvuka right uhlezi uzwa ngento ekuthiwa arosta kodwa wena uyizwa yabo uyakwazi ukuvuka ekseni uright lize leli sonto elilandelayo angithi leli lokuqala busasebenzisa ubumnandi sekuza leliyana ke elilandelayo lendluzula hayi sisu sami asikho right namhlanje hayi kazamula nje ngakhala inyembezi hayi udzeza amathumba agoqana hayi afike mhlawumbe umngane wakho kade ushaya naye afika kushayisa emaqeda ukukushayisa hawu qaqeka yonke into usuyaqala ke manje ishu kambe kwashiwo kwathiwa khona uarosta usungimambileke manje angithi la uqala khona manje usuthi hayi sengizama ukubaleka hawu uyabona ke ngoba usungenile uarosta isidakamizwa ke sesiyasebenza kusasebenza wena sekusebenza isidakamizwa ke manje ngoba phela manje awukusasho wena njengakuleli yasonto ukuthi hayi ngiyabhema manje hayi angibhemi ngoba vele sengikhathele sekusho sona manje ukuthi ngiyakufuna yayibona yona uthi sithi hayi phela uma ungafuni ngiyaqeda ngesisu yabo uma ungafuni hayi ngiyaqeda ngeqondo nawe uyabona ukuthi ngeke hayi uthi nami ngigxile impela kanti ngalesikhathi usungena udakeni mase uvele kangaka udakeni uvele ngayishiya suke sekunzima ukuthi ubuyele emuva ngoba manje udaka lunamandla njengoba linamandla nje lakwazi ukuthi lakhindle wena winike wena wena lakwazi ukuthi lakhindle kufika izikhukhula nezimvula kodwa limi mfethu uthini mfethu ngokufa kwabantu ngale ngoba befa kangaka nje these days professor mfethu nawe cishe wafa tshela abantu professor ngangifuna ufe mfethu ngoba awuzwa la ngangifuna ufe professor ngakuhleka ugula uthi uvezela abantu lo lapha entanyeni vezela entanyeni la professor wethu awubheke nje mfethu kodwa wethu bathi labantu awuhleli nabo ngithi ngitshethu uyahamba emhlabeni wathawu kodwa le ndoda isena nembeza ngathi hayi bafethu ngoba ngenanembeza ngoba mfowethu niyambona lo yafowethu ningambuka ewumfana omncane noma nimbuke ewumfanyana kodwa mina ngiye ngisho ngithi amandla wonke ethu thina abantu abasemgaqweni noma thina enisibiza ngamaphara alele kuye lo yambheki ekuthenini usizo noma iluphi ngisho usizo lingahlula wena umuntu osona nembeza yena uyakwazi ukusacrifice okwakhe okukhona akusacrifice ekuthenini kuphile mina yayibona yona okusho ukuthi umuntu onjalo njengoba ekhuluma kanje ekuthenini yena akakhulumeli ukuthi hayi ifa ngoba ekufuna ukuthi ungcwatshwe ukhulumela ukuthi wena ufuna ukuthi uzungene egodini ngempela ukuze ubone ukuthi kumele uyeke lento yabona ngithi mina uma Mpintsha ukube ngangikhona mina egula wayengeka zafa
wayengeke ngoba ngangizobatshela ukuthi kumele bemmonithe kanjani because yabo umuntu uma esegula into engiyifundile akumele ke manje bese ke nimncisha ukubhema ngoba manje usehlasela ukugula uhlasela uarrest hayi uyahamba lapho awuyahamba mfowethu straight yabona professor ngiyasithanda leso sisho professor yabo njengoba ukhala ngokuthi bayahamba hayi ukuthi professor mina ngeke ngithi umuntu thina sikakhulukazi nabantu ngiyabatshena angisabi thina sikakhulukazi uma sesigula thina sibhemayo ongathi umuntu uma egula uma ecela imali athi masuthi wena ngizokuncisha imali ngoba uzokuyobhema yabona umuntu ungamuphi imali yayibona because umuntu esikhathi esiningi thina abathini asibulawa ukugula sibulawa uarrost yebo uyabulala ekuthenini umuntu usuke uarrosta uqeda amandla emntwini uarrosta ukuvala iappetite yokudla uarrosta ukwenza ukuthi ube nenyongo uarrosta uyakuphalazisa uarrosta usuke ucleana kahle kahle kodwa mase usunokugula awuyahamba usuke usuhamba ekuthenini zonke lezi zinto ezisuke zenzeka kuwena usuke ungenayo amandla okuyivimba njengoba usungenawo amandla okuyivimba vele uyagula unawo namandla okuphanda okusho ukuthi uyahamba usuhlaseleke kakhulu manje uhlaseleka ngapha nanga usuke ususenkingeni ngalendlela yokuthi awusekho ekuthenini ungakwazi ukuyisiza usudinga sona isidakamizwa ukuthi sibambe impilo yabona mina ngafonela uma kamapholoba ngimhambisile wathi mntanami kuyanda ngathi mina nenze njani bathi bamthengele iMethadone athi hayi njengamanje ningaqali nemthengele iMethadone animnikele lento ayibhemayo njengamanje up until mhlawumbe kuphela iviki aza pick up abuye amandla ukugula akunqoba kube ngathi kuyehlela ngezandla uma benqoba ukugula ke sebengamthengela iMethadone ngoba mayesehlaselwa uarrosta nokugula awuyancenga professor awuyancenga straight awuyancenga yabona professor ngisho ngithi abantu bangagxeka yabona professor mina ngeke ngikhulume ungekho professor inqwaba abantu abagxekayo bayaganga inqwaba abantu abanokufika kumina bathi uprofessor udla imali ngani uprofessor wenza ukuthi ngani yayizwa leyo nto ngibatshene ngithi kodwa bafethu ngisho kuthiwa kuyenzeka lokho ngisho kuthiwa kunani nina aninayo experience anayo too much iexperience anayo uprofessor kahle kahle uprofessor useyafana nani useyafana nomuntu ofana noNkulunkulu mina ngihlula ngisho udokotela understanda indaba yokugula kwephara makuthiwa iphara liyagula okay mangifika nje kuyena umuntu egula okay nje usebhemile nithiwa cha mbhemiseni akalashwe ke ngoba manethi nizokwelapha umkhuhlane uarrost umngenhle uprofessor lo muntu uyahamba yazi nebhlungu nkosini enye into ezikhulunywa ngabantu yazi ugovernment wala eSouth Africa kuneyinhlaka eziningi okuye kuthiwa zilwisana nezidakamizwa ufaka imali amamiliyoni kulabo bantu labezwe kodwa amaphara bawenzeli lutho abanye beze bashuthise ngisho amaphara namasheke yes 50,000 100,000 kuthiwa sizokunikeza u50 bambani lani shoot kunabantu abaxhaswa ngemali enjengemali mfowethu kuthiwa basiza amaphara mina ngokuphela komuntu ongaxhaswa ngeze ngabuza kwesinye isikhathi amapharathi kuthiwa uclaim imali ngathi mfowethu mangathiwa ngiclaim imali ngawe ngoba nina niyithanda kanje imali waye ungayoyiclaima wena ngoba kuyimina ogcina ekhipha imali yami ephakethe yini ungayoyiclaima wena ubheme uzukhale professor yazi ngake ngikhona umuntu engake ngambona afike thina afike asipha ukudla anshot yabo ngesikhathi esipha ukudla kunomuntu osemva kwakhe nekhamera yes sipha ukudla akhiphe ingubo zakhe endala uyasinika yes lo muntu professor lento wayenza mhlambe from mhlambe 2 months professor tshena uthi lo muntu kunamhlanje unemali yonke
usadla imali ngathi namanje uyena umuntu ke mina engithi udla imali ngathi ngoba usayidla namanje. Yazi mina ngithini mfethu into engeke ngisho ukuthi mawuthi bakhona abantu mhlawumbe abagovernment ababukayo la abayilethe futhi imali nangimina ngiyayifuna cha ngiyayifuna yabo uma bengayiletha mfethu mina mfethu ziningi izinto engingazenza mina ngi-understanda amaphara ukudlula udokotela okufundele because labantu ngihlala nabo mangithi mina iphara uma lino arosta nokugula leyafa angikhulumi ngento engizwa ngabantu ngikhuluma ngento engisuke ngiyibuka phambi kwami ukuthi ngibothe okay iphutha lenzekile kulomuntu ukuthi angatholi into yokubhema. That is why manje feel iphutha lenzekile kulomuntu lo ukuthi kunje into ngi-experience ngokuyibona hayi ngongizwa. Yazi ngoba yini professor ngifuna ukubatshena nabantu bezwe yazi ngoba yini ngoba wena professor lento uyibukeli kude ngila ukuyona professor yayizwa leyo nto athi umuntu hayi uprofessor ukuthi uprofessor uhlala nathi abazi uzihlala namaphara uprofessor uhlala nathi uprofessor ukwazi ukuthi akushintshe umqondo obuswe ukona ngokukhuluma yayizwa leyo nto uprofessor uzuyitshena ukuthi hayi uprofessor akangithandi uprofessor ukhuluma kabi nami hayi ngoba ekhuluma kabi nawe uyakwakha indlela akwakha ngayo usene experience yayo ekuthenini iphara ngimncenga nalo lizongithatha kanje kodwa uma ngilikhuluma nalo ngalendlela hayi futhi umuntu ngifuna umuntu angene endleleni afazi mfowethu iqiniso liyamkhulula umuntu mfowethu mina ngisuke ngifuna umuntu athefa mfowethu afe azi yabona ngikushilo lokho ngeze ngakusho ngisho kubo uMampintsha ngathi uMampintsha mina ngama la kwashona ilanga kufika abantu befuna ukuzomthatha bemthathela nje isingisi sakhe bathi bazomthatha e-rehab mayebuye e-rehab kuzohanjelwa naye izikole ngathi mina ngoba bayamthatha babezomse rehab wathi inkinga yami professor ngibhemile lokhu kusile ngakhipha 100 rand athi me hamba ubhema ubuye ngizotshela labantu uthi yolanda impahla ngoba kwakuzoba nzima ukumtreata evelela lengabhemile wahamba uMampintsha kwaba kumgcina kwami ngeza ngibona mhlawumbe after 3 days beze bahamba abantu badikile kodwa abantu beyapi ngathi mina uthe uyolanda impahla lo ngeze ngabona after 3 days ngathi ngithi ngiyamhlinela kwakungekumhlinela uMampintsha umuntu okwaziyo ukuyikhulumela udini uzohleka wedwa ngoba umuntu ongenandawo nokuthi udiniwe noma wenzani uyikhuluma uyayichazela so kunjalo bafo but ke ezinye izinto zizolunga ngendlela kodwa ngiyakusho lokho uma kukhona umuntu ogovernment obuka le episode le ngiyayifuna imali ifakeni imali ukuze ngizokwazi ukuthi nami senze izinto esingakwazi ukuthi isize abantu kulokho ngiyakufakazela futhi ngiyakufakazela and futhi ukufakazela kwami kusuka ngaphakathi ekujuleni kwami kwenhliziyo ekuthenini mina professor ngiyakwazi ukuhlupheka and njengoba ngikwazi ukuhlupheka ngiyakwazi ukubona nomuntu oserious ngento noma nosebenzisa ukuhlupheka kwakho noma ukubona umuntu osebenzisa ukuhlupheka kwami ukuze nabe right yayizwa lo yabona professor mina ngiye ngisho ngithi ukuba professor amandlu nawo ngabe professor inqwabe engasekho kulomzimba hawo inqwabe ngabe inqwabe engasekho kulomzimba sengeze mfethu i-idea yami ne-vision book yami siyeziyalalela ulwembo mfethu ukuthi mhla ngathola imali yini kumele ngiyenze ukusave laba bantu ezinye izinto engeke ngize ngiyikhulume phambi kwabantu ngoba liyoshizo mhla ngaphathi ngakwazi nje ukuthi ngibe nama resources okwenza izinto ukuze kusizakala abantu okay asiphumeni ke lapho uhlukana kanjani intombi yakho isinqenda mathe sakho ohamba uqabulana naso phakathi emgaqweni hayi ngikubekele lo mbuzo nawo lapha ezantsi cha phela yazini abantu basebenzi abantu wena ubuyisibonele esihle noSindi kubantu mfowethu ukuthi kanti ikhona lento mfowethu manje mina ngikwazi ukufihlela abantu ukuthi amanzi lapheka amakhona sekwakhandwa imoli kodwa ke professor iqiniso lihle mina noSindi ahlukene kuyikona ukuthi professor inkinga zomhlaba ziyaficana nasekuthenini professor khona into abantu ekumele bayazi ekuthenini thina professor njengoba siphila kulempilo
Yeah. Mina ngeke ngisho professor ngingafihli ukuthi thina njengoba siphilela idakamizwa. Yeah. Yabo njengoba siphilela idakamizwa. Yeah. Professor, nempilo yethu isesidakamizweni. Ekuthenini ngisho singathandana for 5 years. Kodwa umase ukhona la kulekha khona isidakamizweni. Nothando lethu luzoleka. Yayibona yona. Yabona mina professor uSindi wayengithanda ngimthanda. Uyazi futhi naye ukuthi uyangithanda nami ngiyamthanda. La ekhona uyazi ukuthi uyangithanda nami ngiyazi ukuthi ngiyamthanda. Kodwa professor ngoba isidakamizwa angisenzi ngale yandlela ebengenza ngayo. Ekuthenini mina indlela eyenza ukuthi ngingenzi ngale ndlela ebengenza ngayo kwisidakamizwa. Mina ngithi ngifuna ukusave ini uthando lwethu. Kanti angiboni ukuthi mina ngibulala uthando lwethu. Wena ubuwenza kanjani? Phela professor uSindi bengimbhemisa ngale ndlela eyisimangaliso. Ekuthenini uyazi ukuthi akaphanti akenzi lutho. Yeah. Uhlala phansi ngiphuma manje ngibuye manje uyadla uyasutha. Manje professor mina ngase ngathi no. Yazi akusizi ukuthi Sindi ngilibele ngifuqa ngesidakamizwa ngokudla. Yazini azizama ukuthi sishintshe. Yabo phela into eyenza ukuthi sibange ngathi ke nazizama ukuthi sishintshe. Lento yangilo ngiphusha yona. Ngathi professor kanti wena ngikutshela into ngapha wena uhamba uyoreporta kumfazi. Cha ngireport professor. Ngiyenza phela mina into professor. Ngakhetha one man show kumele mawusufuna ukushintsha impilo ume wedwa mfowethu uqekelele ubhizi yo. Ngiyenza phela mina. Okay ngikuphazamisi ke. Uhamba uyobika kusindiki. Asishintsheke manje. Yabo. Yeah. Wathi hayi ayikho inkingi professor. Yeah angithi ukuze ngomthombo. Yeah ngiyawazi. Too much. Kamthombo professor kama lami noSindi for rehab. Balinde thi. Yes. Ngazana ngisho nomphathi wayo kakhulu. Balinde thina professor. Yeah. Kama lami noSindi for rehab. Libhaliwe. Nanokuthi libhaliwe kulindwe thina. Yes. Yeah. Kodwa ngoba ngathi mina asifaka amagama ethu la sizama ukushintsha. Kwawukuba isidakamizwa siyabona ukuthi hayi shuthi lo hayi akafuni ngisebenze la hayi nganciphisa ke nami isidakamizweni ngathi hayi sini ngesisabhema kanje sesizobhema kanje uzama ukudown yayibona ngoba yini ngifuna ukuthi mina noma sihamba se-rehab cause sasibekelwe izinyanga ezithize yabo ngathi noma ngifuna ukuthi noma sihamba se-rehab sambe sesingenayo le dose esinayo yayibona ukuze sizokwazi ukuthi sikwazi ukuthi sibambelele yabo ngoba into ezosixosha ile dose yethu yabo ngoba ngesikwazi ukubekezela bathi ke manje sesizobhema ekseni semini ntambama ngekusafana nani nasekuqaleni ukuthi siyabhema manje kudlula i-hour siyabhema kahle get away plan manje le yabo hayi kwa umuntu ozwayo yabo ngamtshena ngathi Sindi mina ngakutshena futhi ngathi ngiyithanda lezi indlela zakho ebhedala yabo wathi hayi kinking ungangithi mengiqeda umbhemisa ekseni aphuma shonele ngiphuma ngishonele yabo emini uyangigebhela ngoba phela uyazi ukuthi emini ngiyabuya yabo ngagcina ngibona namuthi yazini ngeke ngidlale lo yabo manje lo ngoba sengithe kanje usethi manje useqala manje indlela ebhedala ngaSindi yazini khetha ukuthi ukhetha mina noma ukhetha indlela zakho yayibona yona waqala wangibalekela yes awusangahlukana wangibalekela yabo manje isikhuluma kuyimanje usebuyele down nami ngambona useyipharapha nami ngibe fresh esekhuluphala esesuleka manje sebuyele phansi sikhuluma nje izolo kade khuluma nami ethi please cela sibuyele amalahle abuyele eDandi ngathi mina amalahle kunzima ukuthi abuyele eDandi ngoba nasemqaleni nginje wena ayibona uthina ungasichazelanga kwakhona la kwakwenze njani phela lapho sasibhema kwathi ekseni ngisithola amaqaqaka ekseni uyazi yabo mina ke ngathola 70 mili
ngathi Sindi cela ungijobe yabo ayi uSindi ngoba simo sokuthi yena uthole encane wavela wangisheba ngamasibungu Hawu. ngamtshela futhi ngasindi ngishwebile yayibo leyo wathi hayi baba kube yiphutha this and that yayibo leyo ngase ngayibuza mina ngathi shuthi la sisetshenziswa isidakamizwa yabo shuthi la uthando lami naye liphushwa isidakamizwa yabo phambili why mina uma ngizothi nginento eningi mase yena engenza kanje yabo kodwa ukuba ubengithanda ubezothi ngoba nami sengibhemile ayikho inkinga kabhemu baba yayibo leyo ngendlela eright yabo cause uyena kuphela okwaziyo ukungijoba yabo yena wakhetha ukungishwela wayesesethi ke buye zama ukubuyela kumina ngayise ngimtshela ukuthi angazi inhliziyo yami yobe iqoleni futhi angazi ukuthi ngiyobe ngisithole kanjani isikhala sokuthi umpintshi enhlizweni yami ngoba okwenzile kumina kubhlungu ngaze ngasizwa intombazane engifunayo ethiwa Adinawo awumadoda kufuna uthuli yathi mfethu uyazi mina nawe kwakumele siyenze lento hey kodwa yayiqomisela wangihambela phambili hayibo kanti uSindi wakuqomisana hawa phela uSindi ngimshelanga nawe uyakwazi lo ngilishaya khali wathi hayi uyazi kwayiyona engibhemisayo isonto lonke intombazane engise eklinikhi yenzela yonke ngoba yini ithi mina bese ngithandela idakamizwa ngithanda wena hayibo yena ke wayesevuka isikhwele hey esefuna ukushaya le ntombazane hawu Sindi wethu ayenzenjani hawu usefuna ukugqima le ntombazane useyaqala umemeza umasikande ngiyishayela-ke mina intombi hawu ayenze njani manje ngoba phela wena ngiyagula phambi kwakho ucabanga imcabango uzama imizamo kodwa wena wangigulisa uwena wangibeka lento emqaleni umuntu-ke ongivezela uthando ufuna ukumgqema futhi uyamxosha eceleni kwami hawu ngeke ingakho nami ngithi hayi enhliziyweni yami uyobona inhlanhla ukwazile ukuphinda uphinde yabo nje izolo ungincenge kwacishe kwashona ilanga hey no ayikazwakala Nkosi naye kusamele ngimthole uSindi ke ngizoza uhlangothi lakhe ya futhi nami ngakutholela yena ngoba nje hayi efethu okay yini okumele isuke yenziwe umzali mayebona izimpawu enganeni yakho ukuthi ngathi siqala ukuphuma endleleni wena iadvice yakho ngaba yini yazi professor ngiyawuthanda lo muzi yabona thina professor abazali bethu noma abazali isikhathi esiningi into engiye ngiyibone umzali ukathi mebona ingane yakhe ukuthi sengazi ukuthi isiqala inamabatha ukubheda noma isiqala ukungena ehlathini kube la umzali aqinisa khona othandweni nasemalini yes kanti umzali uma ebona ukuthi ingane yakhe isiyaqala engathi siyaphuma kulayini nciphisa othandweni unciphise emalini unciphise ekuthenini umnike izinto adla umthetho yes adla umthetho yabona lapha phela lento inje professor kahle mina ngiye ngithi sometimes kosinye isikhathi abazali abasiphusha ukuthi singene ehlathini yazi ngoba yini umzali ukathi ngasikhathi ebona ukuthi uyaphuma kulayini afune yena ukukutatamisa kakhulu kunokuqala akunika imali kanti le mali akunika yona iyona le mali embele igodi ekufaka deep olwandle yawo kanti ukuba uyanciphisa nawe uke nje upaquze la endlini ayubona ukuthi hayi uma ungizibile ngempela futhi mangiqhubeka nalento nje uzohlukana nami ukuthi uyahlukana nje nami phansi uke nje ingane professor uyicwinye nje noma u2 weeks wonke professor idlumoba ingatholi lutho
igcina nje ngokudla ngokuphaka ebhodweni kuphela. Ngisho ama-chips eshumi lawa ayiwatholi. Yes. Yabona ke lapho ingane Pheka isosha. upheka isosha. Kodwa abazali bethu bamanje ingane bokunakusisi yabona abantu abadala abaqala ba strong kunathi. Yazi ngoba yini? Babedla itshe beyingane. Thina sesidlela utamatisi nje. Yabo. Usuthi uma qonde lapha. Yabo. Kanti yabona kuqala awuthi mathi suka la wena. Uthi uyabaleka kuba befika ishinduku. Uthi uyalapha, uthi ubalekela kubangani ke ngaphandle. Ufika ishobona abangani. Ubuhuye uzekhaya. Yabo. Hayi ubona uthi yabo kodwa manje usuthi uma mntanami akutatazelele yabo lo ngoba yini abazali abafaka izingane deep udakini kanti ingane makwaqala yathi yaphuma kulayini vala ingane yayizona ungayincengi ingane uyikhombisa ukuthi eyakho yayizona awuyiphiwanga manje abazali athi uzongibopha uzokubopha kanti owephoyisa yini ngoba phela eyakho lengane ikhombisa ukuthi eyakho ingane mekuthi igqeme ngesagilo ivutho la ekhaya ivutho ingane hayi yabona manje abazali ingakho izingane zabo isikhathi esiningi ziya deep eindaweni ezibhedayo ngoba yini yaqala ingane yabheda uyayincenga yaqala ingane yabheda umama uyikhipha kakhulu emalini noma uthengela kakhulu izinto noma uyenzela ukuthi kakhulu ingane yabheda nje vele uvale yonke into obuyenzela yona omncane uzubona ukuthi isishintshile ngempela kukhana uvula umpompi kuyima uvula umpompi yendoda uzosilethela nentombi yakhe entsha la awu noma yini usho oyifuna sinendlala amantombazana ade sawagcina amantombazana angithi bayagcina bebekade bewavalile bethenga beseza la ngoba afika asho ukuthi ayadlwengulwa ngale so manje babone lento ukuthi ingasuka isusa umsindo bagcine bewavala kwathoza la akasezokudayiselwa kodwa manje ngoba sekunokukhulumisana kwabakhona ukuthi hayi wemadoda akuhlonishwane hayi ngizoyitshena namhlanje professor yeah okusho ukuthi uma ibe nenhlanhla efana nale engibe nayo namhlanje okusho ukuthi kusasa ingabonakala mele sizama kusemandleni ukuthi ibonakale ngizozama so lithini lakho lokugoqa kubantu professor mina ngithi kubantu bebonke kumele uzisho negama uyisho ngegama ubingelelanga ngithi mina kubantu bebonke ababukelayo nabalalele ngithi igama nguNkosi Sibongo kwaNdlovu ngiyababingelela kodwa ngithi kubona ngicela ukuthi konke esisuke sikufika nakho la kuleli tafula noma konke esisuke siba vezela kona okwenzakalayo nesikwenzayo ngicela bakuthathe serious umuntu angathathi ngokuthi why wena ukwenza yabona uma uzothatha ngokuthi why mina ngikwenza ingakho uzogcina ufana nami kodwa uma uzokusebenzisa uthathe amazwi aprofessor namazwi ami uwafake ekhanda uhambe phezulu kwawo yonke into izohlezi isemgqeni nabazali ke uma bezokwenza lokho engikushilo kokugcina ngivala ngithi mabayeke ukutatamisa izingane zabo kakhulu engazi ukuthi bayitshelekile abayitshelekanga lezi ngane abayihayirishanga ekuthenini basazoyibuyisela emuva kumele bayibuyisele bengenamnyoco ngoba bazoyikhokhela mina nomyeni ngathi umoto ehayirishiwe ezabo lezi ngane ingane mekwayiqala yabheda yenza ukuthi ingane ibuyele emgqeni ngoba uma uzovala uyitatamise kakhulu kunakuqala ngoba usaba ukuthi uma suyibuyisele emuva bazoyicheck ukuthi la ayilimalanga la ayiphukanga eyakho lengane ingane mekuyabheda ifake emgqeni yabo bayeke futhi abazali ukuthi banike izingane imali kuze kube over into esengiyinakisisile abazali
banika izingane imali nezinto ezinhle kuze kube over ekuthenini umzali yena akasajabuli ngokwanele usejabulisa ingane ngale ndlela yokuthi usenika ingane yonke into anayo. Umzali phambili ingane ayilandele ngemuva isha futhi induku ukuze ingane izohamba enyathelweni zayo. Ayisho futhi induku. Isho induku. Hawu isho ngisho isagili. Yazi professor professor mina ngangibuka omunye ubaba wawumakhelwane. Umfana wakho emshaza mshaya ngisho nangepani. Yes. Athi yami ingane izodluka la ekhaya. Akusekhona kaMpunzi eDlemini la isekhaya. Uphi lo mfana namuhla? Yes. Professor ukangibone baba. Yes. Yazi ukangibona athi hey isinawana isakhona professor uhamba ngeI20. Yes. Wakhile kubo. Yes. Ubaba wakhe lo ngikhuluma ngaye akasasebenza uhlele ekhaya. Wondliwa uyena. Wondliwa umfana wakhe. Futhi wayisiza kahle. Yazi ngoba yini umthetho wawuqinisa. Ekuthenini uwatshena ukuthi wena mawubheda uzokuthola lokhu. Angazi-ke ngoprofessor waphela kukho mnandi ukushawa. Showcase nawe izinto mawubona ukuthi hey ngathi ngizothola lokho engithola izolo ubuyela nganehene. Yabo lento kuba umzali phambili ingane inyathele ezinyathelweni zomzali. Hayi ukuthi ingane phambili. Ingane phambili umzali unyathelele ezinyathelweni zengane. Ingane yazini ngoba phela ingane ibukela kuwena. Mase kuwena ubukela enganeni should nonke nehlathini. Ehlathini nonke. Yabo. Futhi nje wena kahle kahle uyafisa ngabe wena wayeshawa ngoba ngabe namhlanje uqondile. Professor. Mina professor ngike ngifise ukuthi mina ukuba ngakhula nabazali. Ngaba ngikhona mina professor. Professor mina angazi professor mina nginogazi abantu abaningi engikuhlangana nabo bake bathi ngihlakaniphile. Yonke ngisho kube wafunga impela kwangena nje esikoleni. Professor ngalithola ithuba. Ngabe mina professor kukhulu enginako. Awukhuluma nomntwana nje manje uthola ithuba lokufunda wena ngoba ungazi uzolithola. Asikhulumi ngeuniversity sikhuluma primary high school lo muntu akaze azefunde lo muntu. Even crash professor. Yes. Professor yabona uma uyingane esithola ithuba lokuya esikoleni professor. Lelo thuba lisebenzise professor. Ungadlali ngalo. Ngoba professor kunesikhathi esizokufica. Professor mina njengoba ngihleli la kunomuntu okangibuza athi mfethu unawo matric yayizwa leyo ngikufaka esipanini. Kunephoyisa la kaMetro langibuza ukuthi nginawo matric ngikufaka esipanini. Lizongifaka kanjani esipanini ngoba ngina matric? Yazi ithuba lekuya esikoleni ngisho ngangasiqedi isikole. Kodwa uma uthole okumatricani umatric uyakwazi ukwavula amasango. Yes. Phela molo matric usungaqedile esikoleni. Kuhle nje lokho. Molo matric usungaqedile. Kuhlale kubantu bekwazi. Bekwazi nje lokho. Phela abantu umuntu kwazi uqedile esikoleni ngoba ethi no matric. Molo matric usungaqedile. Ukhiye ukuvulela amasango lo. Ukhiye loyo oqala ukuthi ukwazi ukuthi uvule nawe endaweni. Yabo ngoba yini usunawo ukhiye. Yabo lokhi usadinga izipele ukuze noma ulahleka lo ukwazi ukusebenzisa lo. Yabo manje abantu babuye bakukhohlwe lo. Yabo umuntu afuna ukuthi hayi ngoba ngino matric sengiqedile awuqedanga. Sibuye la. Izingane ezithola ithuba lokufunda zilisebenzisa. Zilisebenzise kakhulu. Umuntu onomzali njengamanje akamhloniphi. Onomzali professor akamhloniphi. Ngoba professor siyafika isikhathi sokuthi ukuba ngamlaleli noma ukuba ngakwenza kushona ngabe angikho la. Nami professor angikhulanga nabazali bami kodwa leso sithuba elincane nginaleso stepfather yes leyo umnyakana ukuba ngakwenza ayikusho lokho ayekusho ngabe kwangisiza kakhulu empilweni noma ngabe kungibeke kwenye indawo
noma ngabe angizange ngifike la kodwa ngoba nami wayithi mengitshena nami ngathatha i-environment yasemjondolo ngayifaka ekhanda ngathatha impilo ephilwayo ngayifaka ekhanda ngathi ngengizwe ngayo ngila namhlanje angiyange esikoleni angifundanga anginalutho ngiyimina nje nginje omunye umuntu kathi uma ushona ngithi mina bafo mengishona ngiyobe ngishonile yayibona lonto mina ukushona kwami uNkulunkulu owaziyo ngakho and futhi kunenye into okumele uyazi yabona njengoba ngingedwa kanje ngephethe ngingedwa kanje kuzophetha mhlambe nginawo umndeni nowazi bathi impukane zalo letholetho kodwa ifela ema-restaurant angithi yabo mfowethu hey baba nina bendlondle nophapha ekhanda kamenza indaba yolelo umuntu umemeza ngathi uyakhala yalile uthi igula likaJama lichithekile awu nina bakamphuthu bomvu njengegazi awu nina bakashishiliza ngedidi kwelimaholo lemhlabele impedule nina bentule bande ngodonga kwelakithi le kwabheka uZulu nina bendla mhlathi kamayekisa nina bakadalinyebo nina bamakhosetivi nina bakazulu lesongoma awu siyabingelela kodwa sibingelela kabi sesincenga why mfana omlokhu ushake kanje angazi professor unedumbe yabo nje uswaba nje umfana onedumbe selo ngathola leshandisi wakukhubaza usindi akagcinanga ukukulimaza ngokukhetha inhliziyo wakushiya even ukhubazekile kodwa mhlawumbe emayiphola le yanto izobuyela esimeni yabona umqala umthi uqondile nanokuthi mhlawumbe kwashaya kumthambo mfowethu lapha noma ngeke ushe umthambo uma ukuthi mhlawumbe ugejiwe yabona professor umuntu megejile usuke engayifakanga emthambeni usuke ifake enyameni straight kodwa la angazi professor la professor ngithi mina mhlawumbe kwathinta yanomsipho yabo ngoba yini kwakuwesi wabona nawe kwakuwesi yabo kwangasiyona iqumbane kwakuwesi yabo wakwenza kodwa ke uNkulunkulu emkhulu wayekubulala lo muntu ngamthetheleli sifuna imeme elisha manje new from the box uyingozi nomuntu angagwaza nawo mase ngishuleke professor ungasasho red flag red flag red card kodwa kumphakathi uzokufisa ukuzusinde eyithethelela naye kusasa uzana leli mem ngaleli alaka usilethela usindi mangabe yaqala ukuba ingxenye yohlelo lethu ngalesi siqephu siyacela ucindezele usubscribe button ucindezele nebell ucindezela wakho ibell kuzokubeka emathubeni amahle ukuthi makhona esinye isiqephu esisiposayo izoqenqeza ocingweni lakho uzothi uma ungena ngaphakathi bese uyitholela isiqephu sangalolu suku mina nguprofessor ngwamkhize ngidabuka phansi ngoma esigodini sakabheka umthetho sengincenga awuthi cheese